Usola ngokuthi ubengawuhloniphi umsebenzi umlingisi womdlalo wochungechunge uMkhokha umsizi njapa okuthi ukhonjwe indlela kulo mdlalo okhonjiswa kuMzansi Magic phakathi nezinsuku. Iphephandaba lithola ngomthombo walo ongaphakathi ukuthi kungaphakathi kulo mdlalo ukuthi sekuphelile ngalomlingisi odlala indawo kakhulekana eMthembu. Umthombo uveza ukuthi lo mlingisi ukhonjwe indlela kulandela ukungawuhloniphi umsebenzi njengoba ke bese kunezikhawu lapho engalibhadi khona emsebenzini futhi engatholakali nasezincengweni. Bekufike kuhlelwe ke konke ngosuku lokuqopha nabalingisi abazoqopha befike alinde ukuze kuphoqeleke ukuba bagodukiswe abebezoqopha nabo ngoba ke engasatholakali nocingo lwakhe engasalibambi kusho kumthombo. Uthi ke abadidiyeli balomdlalo bambezele kwazofinyelela lapho kugcina kuphoqa khona ukuthi bamdedele mkwazise bese cacele wonke umuntu ukuthi akanaso kwesikhathi somsebenzi. Iphephandaba liphindeke lathola ukuthi omunye kumlingisi okuphelile ngaye kulo mdlalo Angel Zuma obengunkosikazi kakhulekane unomkhosi Mthembu ngokusho komthombo lomlingisi usisulele yena kulo mdlalo ngenxa yokuthola amadlela alihlaza kowe-Lion King phesheya kwezilwandle. Yena ke wazicelela ukushiya ngoba ke efuna ukuqhubeka nokulingisa koweshashalazi phesheya kuyimanje uphesheya kwezilwandle kusho ke umthombo. Omunye umthombo udalula ukuthi ziningi izinguquko ezibhekiwe njengoba ke lo mdlalo usubhekeke ngasemaphethelweni esizini esibili. Omunye umthombo udalula ukuthi ziningi izinguquko ezibhekiwe njengoba ke lo mdlalo usubheke emaphethelweni esizini esibili. Uveza ukuthi nokwanele imithetho odlala kwindawo kaNoluntu naye usekhonjwe indlela. Ukwanele wajoyina lo mdlalo eyovala indawo kaKhwezi Ndlovu owayedlala ke ekaNobuntu. Ngapha ke noma ke ngaphambi kokuba khulelwe kuvela ke nezindaba zokuthi akucacile ngekusasa lomdlalo ngoba kulinde ukuba ke kuphothula ukuqoshwa kwesizini esibili ekupheleni kwalenyanga nakuba ke kuphothula kulenyanga ukuqopha kodwa ke lesizini izoziphele ke ngoFebruary onyaka ozayo. Sesiqalile ke izingxoxo zesizini esithathu kodwa akacaci ukuthi izoba khona noma ke ngeke isaqhubeka.